Angikeleleke abazalwane bonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Christ. Baba Sigwebela ke lo ozalelwe wakhulela eHarti ngomhla 3 February 1970 wezempangeni. Sengihlale iminyaka eminingi empangeni. Kwathi ke ngo-1972 ngaganwa inkosikazi yami. Ina 23, ina 25, ina 28. Siyana nje iminyaka emihlanu kuphela. Ngo-February, ngo-September ngale nyanga, kulo nyanga, bengiqeda ku-79 minyaka, yena eqeda 74. uNkulunkulu wasibusisa ngengane enhlanu. Ngane yami yokuqala 1973, eyesibili 77. Yabona nje bese sidalele nje kamnandi. Sikhululekile 77, eyesithathu ingane masibo 8, eyesine ingane yami ngo-83, eyesihlanu ngo-86. Zonke washo uNkulunkulu uyigcinile impilo yami. Angiyena umuntu ohlala esibhedlela impilo esifazane. Ngiyakholwa nje. Kanti uNkulunkulu uzobeka indlela yokuthi ngihambe namazwe, amanye amazwe. Ngihlale nabantu yazi ngikwa-Israel. Ngahlala 28 days. Ngihlezi khona abantu besifazane bekudla eduze kwami kusho cha angiyena umuntu onamuthelana nabo. Angiyena. Ngaya eFrance ngahlala 40 days nakhona ngahlala nje kululeka. Ngaya eAustralia ngahlala nje futhi nakhona. Ngaya eKenya ngafika ngahlala futhi nakhona kululeka. Ngisho uNkulunkulu wangisiza ukuthi hayi angabuyela umuntu lo othi mayikumuntu esifazana bese eciba iso. Njalo nje uNkulunkulu naye. Ngikwenza ngizalamana nje kahle. Eyokuqala ngika-73, eyesibili 77. Ngiyabona nje ukuthi iminyaka ingaphakathi. Ngiyabona iminyaka ingaphakathi. Haleluya. Sibazana uNkulunkulu wangisiza-ke, wangithwala, wahamba nami. Ibhangeni mongameli wami ngilithole ibhangeni 2003. Ufike uMama Mandlala eyoshumayela ebhangeni. Hawu, uNkulunkulu kanjani? Amen. Uyazi ngithola kanjani ibhangeni? Siyakhonza. Nxa sikhonza la bengikhonza eKhaphulu, yabona ke ngabathethe eKhaphulu. Yakhonza eKhaphulu. Kusho ukuthi la sikhonza khona lo osibolayo kanti uyabathanda lapha. Sengisho laba uyabathanda. Ngelinye ilanga sithi siyeze emnyango esangweni ibambene. Makaqaphele kubambene nonkosikazi emnyango ubamba impahla yalo sibolayo. Yathi yabona le bangeli leli mathatha. Amen. Uyazi ngibona nini baMandlala ukuthi liyalahleka ibhangeli lami 1993 la khona bishop elalikhona lapho lathi lalelani sesiyashintsha manje kuleli bhangeli. Into ezimele ezokwenzeka la alisazuba ibranch elibizwa ngegama lalebandla. Ibranch izoba negama lalo. Branch ne-branch yoba negama lalo. Okwesibili abesifazane sesizokhola nabelungu manje namandini. Ungaziyeka inwele zakho, ungeza nebhuluke lakho, khululeke. Ngathi ngiyalibona ke leli bhangeli lami enginaziyo
Sinihambe. Bazalwane angifisa ukuya kuba kude namhlanje. Kodwa ngifisa ukusho nje into efushane kodwa ngicela ukuyilale. La ekhaya siyafundiswa. Awufuna Mateyu 24, ufune no15 no24 loba bese mabili. Ukulalela kwesinye isikhathi kubisa Verse 24, verse 15. Akho-ke xa nibona amanyala encithakalo ashiwo uDanyeli umprofethi emi endaweni engcwele. Ofundayo makaqaphele. Ameke. Kuthiwa owenze njani? Makenze njani? Kuthiwa ofunda makenze njani? Uqaphela 24 uthi uqaphela verse 24. Okuke kuvela uKristu bamanga nabaprofethi bamanga baveza izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso ukuze kudukiswe nabakhethiweyo uma kungenzeka. Baba wethu ngcwele sinikeza udumo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ufanele ukutuswa. Baba wethu namandla wena wafakaza kuqala wasipha ukuphila waletha ukuphila kusendodaneni yakho wathi ongakholwa yiyo umeza umqambi mama uNkulunkulu. Siyabonga sikuhlalele Baba mfuna inhliziyo yethu egameni likaJesu Kristu izwi leswi olukhulumayo inhliziyo yethu lilonde ngoJesu inkosi. Ofundayo akaqaphele. Ngoba uma ungaqapheli noma kanjani uzokweduka. Uyazi uNkulunkulu bakudedela bona kubona uyayazi. Ufuna Deuteronomy chapter 13 verse 1 and 3. Deuteronomy 13 nje. Ubona uNkulunkulu uyakutesta. Yena uNkulunkulu wakhe uyakutesta ngokuthi uyayazi benza. Ofundayo makaqaphele. Bazalwane engibonile la ekhaya. Uba mandala uyafundisa. Inkinga abantu abaqapheli babe sebekuthatha lokho okushiwoyo bakwenze ngoba uma umuntu ofundayo kodwa ungakwenzi okutshelwayo lokufundiswayo ubona neze. Ufune Deuteronomy 13 verse 1 to 3. Deuteronomy chapter 13 verse 1. Isixwayiso ngabaprofethi bamanga nokukhonza izithixo. Verse 1. Uma kuvuka phakathi kwakho umprofethi noma umphuphi wamaphupho akunike isibonakaliso nesimangaliso. Isibonakaliso noma isimangaliso akhulume ngaso kuwe bese senzeka athi masilandele abanye uNkulunkulu ongabaziyo sibakhonze. Awuyulalela amazwi aloyo profethi noma lowo mphuphi wamaphupho ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakulinga ukuba azi ukuthi uyathanda yini uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho na. uNkulunkulu bazalwane usetest. Uyenza lento ukutesta wena ukuthi uyaqaphela yini okufundisiwe. Bazalwane la kulombutho lesikole umbutho okhethekileyo kulesikhathi siphila kusona.
sasombhiki Christ odukisa ibanga lonke ofuna abantu bangayizulwini ngoba usathane ulwela ukuthi ngensuku sokugcina kungayinoyedwa ezulwini kodwa bonke abantu baye emgodini ongenamkhawulo ngokuchitha bonke abantu bafuna nje lokho kulwela nje lokho. Isitoko sakhe somkhandi sithi Ofundayo Makaqaphele. Uyabona mawusela. Hallelujah. Uma wesala waphuma waphindele emuva wathola ukusilela wangakwenza fana nesidomi. Yabona isidomi ngasekusho isidomi Tompas. Angithema kula izamelo ukuthi abantu odom banisipasa lokudom pas. Hallelujah. Akasiyeke bakumadala laba kuHezekiel chapter 33 ufune nje ukusika kuThixo ubone ukuthi abantu abangaqapheli yina abagcina bayenzile na ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu Ezekiel. Yes, verse 30. Ezekiel chapter 33 verse 30. Ukuwa kweJerusalem. Ukwenzenjani? Ukuwa kweJerusalem. Ukwenzenjani? Ukuwa kweJerusalem. Uma ubona amanyala nencithakalo endaweni engcwele Ofundayo makenze njani makaqaphele ngoba kuma khona iziyaluyalo endaweni engcwele uyabona ukuthi kuyachitheka iJerusalem liyaphezulu. Verse 30. Wela-ke ndodana yomuntu abantwana babantu bakho bakhuluma ngawe ngasesidongeni nasemnyango yezindlu basho omunye komunye. Lalela bamadala bakhuluma ngawe ukuthi lento asizolwa bamadala la siyaphetha and kodwa masiye khona siyomlalela kubeka. Basho omunye komunye kumfowabo bathi woza uzwe ukuthi yizwi lini eliphuma kuJehova. Lalela Ofundayo akathole izwi eliphuma kuJehova kodwa laba abakule ndawo abafikileyo besibazolalela izwi kaNkulunkulu abazokuyenza lento bekhonele bayenze. Fundo ukuthi sizikwenze benzana abantu befikile khona. Verse 31. Bafika kuwe njengokufika kwabantu bahlala phambi kwakho njengabantu bakho. Ngenkathi ushumayela ubanikeza izwi ubafundisa bahlala phambi kwakho bangasibalalele bangabalalele. Hallelujah. Ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Hallelujah. My God. Hallelujah. Bahlala phambi kwakho njengabantu bami. Lalela bayahlala phambi
Ofundayo, Makaqaphele, utawufile, uyiko ina, Ofundayo, Makaqaphele, utawufile, uyiko ina, Ofundayo, Makaqaphele, Ofundayo. Bahlala phambi kwakho njengabantu bami, bezwa amazwi akho njengabantu bami, hayi njengabantu bami, kodwa kubona abantu bami ukhatha rawosha moyko njengabantu bami. bezwa amazwi akho abawenzi kodwa bayawezwa amazwi akho kodwa abawenzi amazwi akho bayawezwa endabeni zabo angena ngala azophuma ngala bayawezwa kodwa abawenzi. Ofundayo Makaqaphele ukuthi awufundileyo izwe lonakele befuna abantu abazoba eqinisweni kaJesu baqinise isitaba sinileyo. bezwa amazwi akho abawenzi kodwa ngokuba ngomlomo wabo babonakalisa uthando olukhulu. Lelela nebadumisa yebafakaza ngemlomo yabo bakhombisa uthando khona kanti uthando lukho lukaNkulunkulu alukho. Ofundayo Makaqaphele, haleluya, ngoba isikhathi siyeza la kuzoba khona abafundisi abaziba ngoNkulunkulu besikhathi kanti bafuna ukudukisa abaningi nasebesele nasebutheni sebesele ngaphandle bangangeni ezimini makhatha mekhamasho murabahabo yakhashana labothi kanalabo uyamoya izokudla iveza amasinya amhlophe kanti izokulimaza ngawo mabe bakhombisa khona uthando kanti alukho. Ngokuba ngomlomo wabo babonakalisa uthando olukhulu, kepha inhliziyo yabo ilandela inzuzo yabo. Haleluya. Ulalela kwesinye isikhathi kubenza phila wethu Jesus.
Ofundayo, Makaqaphele. Verse 32. Bheka uyisihlabelele esithandekayo sonephimbo elimnandi kuwe. Lelela uyisihlabelelo sani sephimbo esinjani esithandekayo sonephimbo elimnandi kuwe. Mina ngiyashukela mamadlala ukuthi abazalwane abayibona ekhoneni abayenziwa enyana uNkulunkulu bathanda bazintando zabo intando kaNkulunkulu abafuna ukuyenza bayahlabeleka benza konke kube sengathi kuhle phambi kaNkulunkulu kubi hlabelele basho kamnandi amehlabelele kube sengathi usuke enhliziyweni kanti usuke enhliziyweni yakho basho kamnandi basho kamnandi bona ukuthi uyasho impela kodwa akushona awuyibona okaNkulunkulu basho wabo okuthandwa yibo kodwa kusuke bafuna impakamo yakho kubonakala cha lo uyayazi ngisho kodwa kusiyona intando kaNkulunkulu. Uyisihlabelele esithandekayo sonophimbo elimnandi kubo obetha kahle ngogugu. Well, my God, it is the Nkosi bazalwane
And umoya kaNkulunkulu wakhuluma ngami. Izwi lakhe lasolimela. Umoya kaNkulunkulu wakhuluma ngami. Izwi lakhe lasolimela. Ngakhuluma ukuthandwa yimina. Ngakhuluma ukuthandwa yimina kodwa tabelela ukuthandwa uNkulunkulu. Okuzwakalayo uSomandla. Athokoza. Mi sumhleli wami. Ngibonge inkosi yami. Number 3. God to me, sumhleli wami. Hallelujah. This is the Nkosi yabesitha. This is the Nkosi kuMateyu 25 u40 lithi kombela izimvu nembuzi ezinye sibekwe wesanda ezinye sibekwe wesanda kube sekuthiwa hallelujah uthi nina nenze kahle na yakho kwabagulayo nabantu abasiza nina hambani ngoba niyenzanga intando kaNkulunkulu nikhona evangelist Jesus elisindisiwe mina ngisho elisindisiwe phela bazalwane angithi bamadlela isonto amabhonisi esonto yazasithatha isonto ayibane lapho ngokuba bezwa amazwi akho abawenzi kodwa. Ofundayo Makaqaphele ngoba kuzovela abaprofeti noJesu bamanga uyazi la isho ngoba khona umuntu uJesu bazalwane isikhathi esiphila kusona esompili Kristu isikhathi uthi amazwi abawezi ngikufuna ngaba uyisebenze uphi umhlobo onjengo Jesu Verse 33. Lapho lokhu kufika beka kuyeza bayakwazi ukuthi kwakukhona uprofeti phakathi kwabo. Hallelujah. Uyabona ukuba kumadala ebizwa inkosi ende kuba kungidwa kwamvimbela nje mfana wami ungayenzi lento wathi kodwa ngikuba inkosi kuba ngiyakhona emuntu ngiyosebenzela uNkulunkulu khona ende hayi prophet noma bangajuka
kodwa babatshela iqiniso ngoba lisinenkosi bazalwane uma umlindi engabatshela iqiniso abantu igazi lakhe lokuzokuya igazi lakhe lokuzokuye igazi lakho kodwa abantu ababatshela iqiniso akanacala wesulile icala phambi kwakhe batshele iqiniso thina kuphela lapho lokhu kufika bheka kuyeza bayakwazi ukuthi kwakukhona umprofeti phakathi kwabo noma ngoba iqiniso kodwa bayakwazi kwakukhona umprofeti phakathi kwabo ngiyangithanda ethi ungcono u-Israyeli ohlehlayo kunoJuda okhokhisayo ungcono u-Israyeli ohlehlayo abonakala ukuthi uzomsiza kubuya abonakala kodwa lo ophakathi okhokhisayo sizakala ngalutho Ura ushaka Wapawod Undono Israel Oye northern part Yes uJuda ose southern part yes uyokholisana ngaphezu kwa-Israyeli mina Jehova izokwazi ukusiza u-Israyeli ngoba uveza izinto sobala ukuthi uhlehla impela kodwa lo ophakathi okhothise phakathi ngisho ngamhlazo hlamalaza ntanga uNkulunkulu sike sakhuluma nokukhandela sathi ithi lenkosi Colossians chapter 3 ithi uma navusa kanye na uma navusa kanye na hayi yabona lesathi uma sisho mhlawumbe awuvuswa nokuvusiwe uma navusa kanye noKristu enzani funana kwaphezulu ngithanda le ndawo mamujane ithi uma zingaza njalo uma wakushuthi abanye abasindiswanga abavukanga noKristu abanye bavuke noKristu hayi mhlawumbe kukhona kufanele ukufundiswa uNkulunkulu sebenza ngendlela zakhe ngoba izwi laNkulunkulu lenza kodwa olimi lwakho wakhona iphimbo lakho hayi Ofundayo uyabona lapha bayaya babiza batasiye babiza batasiye endlini kaJehova basiye endlini kaJehova bafike bahlale endlini kaJehova kube sebebanelele bahlale hlangizolo bafike bahlale hayi bafike bahlale kube sebebanelele bahlabelele badumise benze konke behlezi phambi kaJehova kodwa kuthiwa weprofethi uma ubatshela iqiniso bayakwazi noma sebefika esibogweni wasitshela iqiniso bayakwazi hayi amakwabo bayahluka into engiyithanda ukukhandela
ngenkathi Noah ebiziswa zonke amanga kwangena igwababa kwaba lekhundela lapho nesibuka sisa kusho lapho phakathi emkhunjini wasekhona amaqanda ayishiwe igwababa phakathi emkhunjini kumbona makamela amathathu khona ikamela eliphezulu khona ikamela eliphakathi enokudla khona ikamela eliphansi ehlezi inhloko yonke intwana inodaka futhi amaqanda asala amaqanda laphuma kwababa lahamba aleluya izobika ukuthi kwenze kanjani kodwa sifuna amajuba bhekani uJesu Ofundayo makenze njani? Ofundayo yenze njani? Makaqaphele. Ofundayo makaqaphele. Bazalwane uyazi malithi phambi kwabo prophet bayahlala kube sengathi bakhombisa uthando kanti inhliziyo zabo zikude nothando bahlabelele bathi ungcwele kodwa ngisinto yodwa akufuni uJobe chapter 22 verse 28 isocela siphakame emveni kwalesifundo uJobe 22 verse 28 ungcwele over 1,000 years. uJesu elandela ehlezi nasemkhathini for 1,000 years. Behlezi khona bathi abangcwele behlezi emkhathini 1,000 years. Hallelujah. Bedumisa uNkulunkulu ngelizwi elipheleleyo.
census for a spiritual man. But that's what about. We are going to go which one we Baba. You must also see the quant. I'm with my daughter's adapting. Tetano Daloma. Sit in the quant. Women. Si atete tose. Na red cross abena. Si agenti tete. Tete na red cross. Kama mtu wewe. Ndio ngithanda ule mjuba. Sesiyakula. Ngisabaza uNkulunkulu okuvekizweni yami. Moya okuvekizweni yami. Sifunele isikota. Ngithanda kusho ukuthi ijuba. Nayo lalela abantwana emkhunjini egameni labo kuhlezi inhlobo zonke zezilwane ene zonke zasiphuma siye la kudliwa khona kanti noloma wayewukaphula kodwa wayehlala egameni eliphezulu engihlala phansi inkinga enkulu abantu bayehla gogo basuka phezulu egameni eliphezulu bedlule ekujeni bayokushona phansi bayodlala lokho futhi nezilwane zenzabani ngelilanga umama dalo ushumayela volume 21 verse 22 othi bafika kusihoni bathi sicela indlela yokudlula ezweni lakho athi usihona akudlula athi lalela asiyakungena ezimpilini zakho asinakungena emasimini akho asinakuphuza amanzi ezwe lakho kodwa sizohamba ngomgoqo wenkosi sifike emkhawulweni ngomgoqo wenkosi asinakungena kuzo zonke lezi zinto zakho isivini phela bazalwane siney'thelo ezimnandi sinama-orange nama-apple bathi kodwa senza isinqumo asinakungena ezivinini zakho futhi nasemasimini akho sihole asinakungena futhi asinakuphuza nemithombo yamanzi ezwe lakho siyohamba ngomgoqo wenkosi size sifike emkhawulweni wethu siyahamba ngokukholwa siyamiswa yizina Yesu uyasanda Job chapter 24 verse 28. Uma unquma indaba uyakuyenzelwa ukukhanya kukhanye ezindleleni zakho. Uma unquma indaba uyakuyenzelwa ukukhanya kukhanye ezindleleni zakho. Umbuzo ukuthi siziphakama sibeyile wathi siqhubeke lokho kushiwo kule conference uyasithatha isinqumo sokuthi uzokwenza uma ukwathatha isinqumo kuzoba nokukhanya endleleni ohamba ngayo awusiphelele kodwa uzovuleka gogo uzovuleka ukhanya uhambe ukhanya usemini ngoba inkinga abantu bahamba ebusuku ngoba abaqapheli bazalwane ngicela nje sonke isiphakame Nkosi awukhanyise indlela yami afise ube kuphindele
uprofesi ekhulumile kodwa ngingalezi isizwe angifisi kusekushiwo ikhombisa inhliziyo enothando kanti kude nomuntu angifisi usengithe phambi kwesitali somkhosi entabeni yasesiyoni kodwa intando kaNkulunkulu ingayezi mhlawumbe kusomkhanda okushiwo Jeremiya sisame kanje kushiwo Jeremiya chapter 4 verse 3 funde yena Jeremiah chapter 4 verse 3. Jeremiah chapter 4 verse 3. Ngokuba usho kanje uJehova kubantu bakwaJuda nabaseJerusalema uthi lalela ngokuthe bangcono abakwa-Israyeli ngoba bayakhombisa ukushesha manje abayinkinga ngamaJuda ngoba ayakhohlisa usekhuluma nawe-ke manje amaJuda kubayekile bakwa-Israyeli bahlezi lapha entabeni basikhonzela iy'thombe ngendlela abayithanda ngayo uthini Jehova qathani umqatho wenu ningatshali phakathi kwameva bazalwane uthi uJehova uma wenza isinqumo uyayikhanyisa ake ukhathe umqatho wakho isinqumo sokusenza ungasitshali makhona mena kini asusi khatha ngesport lapha kwawapha kani Ephesians chapter 4 verse 29 kodwa meba ngawapha Ephesians chapter 4 verse 29 verse chapter 4 verse 29 yes Mangaphuma emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo. Makungaphumi nalinye izwi elibolileyo ngoba liyiva ezokubonisa ukudla okudaliweyo okuhle kubonise into efanele kakhulu lethokoza ngayo. Kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo malungelo ukwakha njengokuswelekileyo. Yes. Ukuze libavezele umusa abezwayo. Hallelujah. Bazalwane kodwa ngizongithanda niyona. Hlobo ukuthi bonke batshela bona sibona umusa nje kakhulu. Ukhona umusa la. Asiboni isidida. Sibona umusa qhubeka. Niyamdabukisa umoya oyigcwele kaNkulunkulu. Yabona laba somkhanya. Laba abahleziyo bangathi banothando. Kanti inhliziyo sikude nabo. Bayadumaza umoya ongcwele. Bayadumaza. Moya oyigcwele nabeka uphawu ngaye uze kube lusuku lokuhleka. Okunjani okubabayo sekujolameva kuthiwe indawo oyilungisayo ilungise before utshale khipha ameva waphosa ngaphandle okubabayo lethukuthelo nokuthukuthela nolanga nomsindo nokuhlambalaza wewe kwamadlala yakwantu kwamadlala utheni Take my madala. Take ungubani. Ushoko utshela somkhanda, tell umkhande. Yini yona la isholo. Shambalaza. Uthi bese ngibonile kathi uthi bengolele nami. Ndabese. Makususwe kini kanye nakho konke okubi. Ukhatha wenze njani? Khatha
ususe ameva and usutshale kahle. Sitheke bazalwane wenza isinqumo uNkulunkulu uyayikhanyisa indlela yakhe ahambe kalula. Susa ameva ubala othi ehambe emgwaqweni sizama kakhulu nami ndabeze sizama kakhulu amahambo ngendlela egcwele umgwaqo ngawo. Ngiyajabula nami umgwaqweni yasemakhaya manojabula. Susulaka susukuthanda susukuyiphenya susukuzazi ngoba uyigwababa awukho intando kaNkulunkulu. Bazalwane umkhuleko wethu uzothi Nkosi sisi impilo yami engikufundile ngiyokwenza. Awukhuleke mama njani abawethu kumele sinikeze inhliziyo yethu iyathola phambi kwakho. Siyavuma izono zethu kuwe, asikukhonzanga kahle, asilalelanga, asenzanga ukuthandeka kuwe. Siyazithoba ezinyaweni zakho ngoba ukhuluma namazwi, ngoba usibonile ukuthi sithena Jesu waseNazaretha. Siyazithoba ezinyaweni zakho, senzela umusa ukutshale enhliziyweni zethu umoya wokukwesaba, kwenza isivumelwano nathi ukuthi Nkosi noma izimo zinjani kodwa singasuki kuwe. Siyakuthanda Nkosi Jesu, sebenza umuhle owenze eKalvari wokusivusa kanye nawe. Inhliziyo yethu iyanangazelela ifuna wena, sifuna waphezulu. Sihlangabeze ngomusa wakho, sizela ukuzozendlala ezinyaweni zakho, siphuma ukuthi Nkosi sikukhonzanga emoyeni wethu. Lukhona usizi olujaphele ngoba wena Nkosi Jesu uyamenza umuntu kumele phambi kwamehlo akhe ukuba sibone ukuthi unjani. Sisakuwe, sawukela usisize ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Haleluya. Ngicela siphakamisile izandla sivalile amehlo sisho nokukhuleko. Siyabonga Nkosi uJesu, uthando lungako sithandile ngalo, uzohlala phakathi kwethu, usifundise indlela zakho. Siyazinikela kuwe, siyavuma, sonile ngokungenzi izwi lakho, senze intando yethu. Kodwa namhlanje ngiyanquma Jesu ngempilo yami ukuyinikela kuwe. Yenze intando yami imihla yonke yokuphila kwami, uthokoze ngami ngoba ngingumntwana wakho okulandelayo. Ngiyabonga, iba nomusa kimi, mina soni. Amen. Asikhuleke. Siyabonga egameni likaJesu. ushaya ngesibona ukuthi abaphili Kristu sobagwema kanjani nabaphakathi kithi. Ake sivule incwadi kaJuda ngale ngasingasesambulweni. Usozofika esambulweni iyolelana isambulo. Ngizocela iJuda ezimbili zesiNgisi zizele. Obani labo abebethi ngubo zidophe
A theme that the importance of standing for the faith against false teachers. That's the theme. Ukubaleka okumela inkolo umelele nabaprofeti bamanga nabafundisi bamanga. Then the purpose to encourage believers to earnestly contend for the faith. Ukuzela amakholwa ukuthi ngesineke sonke amele inkolo. By recognizing the character of false teachers and responding to their errors. Ukuthi bakwazi ukubona isimilo sabafundisi bamanga nokuthi bakwazi ukuthi baphendule kubo ukufundisa kwabo bamanga. With perseverance in the truth and compassionate action to those endangered by hearsay. Ngokuzinikela nokubekezela eqinisweni nakuwo izenzo kulabo abayingozi benzwa bethi. I'm repeating the theme. The importance of standing for the faith against false teachers. Ukubaleka kokumela inkolo umelele nabafundisi bamanga. Bazobafishane bazalwane. Ukumelana. Uyabona uJuda umfoko Jacob. Kodwa futhi ukumelana nabaphi Christ nabakamimanga nabafundisa okuphambeneyo neqiniso kakhulu. Lena ke simbanda bale verse 1. Ngicela nje bazonilalela kodwa ngicela mosufike ekhaya sisixoxile ngayo la. Uyifunde le ncwadi ngoba uJuda ulandela isambulo uthi John ngathi ngikumoya awukwazi ukubulela ungakafiki ngathi ngikumoya ingekho enyameni yakho nangona uJohn basebemhlabela amehlo bawabulala amehlo enyama kodwa wathi umoya kwembulela isintsha ekumoya hayi nabezitha bake bamfaka ethangini egcwele oil
for 24 hours bemilisa uJohane bamilisa 24 hours emila phakathi uma bemphimbo babona uyaphila lapho bathi no lo muntu asimenza lutho bamthatha bamfaka emphongolweni phakathi onameva kanje angaphakathi baye entabeni bamdinga yaphinqela bayofika phansi washutha kathini ngalo ngoba omdala wesithuku uhlezi naye phakathi unginguye ukhona uhlezi naye noma bangaphindela entabeni engakanani noma bangesisa belifako noma bangaqinisa kodwa yophuma umsula egcineni bawashaba amehlo akhe bathi asimthathe simse ePatmos azohlala khona yedwa uyasihlupha wena mprofeti uma ubatshela iqiniso awunasigwebo sokuyila wena Ncwadi kaJuda verse 1 uJuda inceba kaJesu Kristu kodwa kuzanibisa asiqiniseke kule leqini yakhona uthi noma beze ngayiphindlela wena qinisela ekuhlaleni eqinisweni oliswile nolithandile nolibonile ngesenzo salo ukuze ukwazi ukuphikisana nemikhuba abazoyenza phakathi kwenu melana nje nayo hayi bazokuba prophetic angangatshela abanye hloko ngathi uyabona labantu abanesingayo angisho benza kanje mhloko Batasha abantu uma bemkashile mu 2000 bambangisi bayifika lapha afethu angobendo odindu yabo ko indlu awu kuma besenza indlu na tata indlu lokho afika umuntu afika umuntu ekukatuka ene wenza nje ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu sekuyandalwa hayi sephilile usempilile ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu and kwenziwa isikeshi omunye afike somkhanda ekubandishile engakwazi kenza lutho bandishile ngiyambandisha uqashiwe njalo uzokhokhelwa ngoba enza lesi sikeshi ngoba uza ebandishiwe ukuze kuvezwe amandla kaNkulunkulu. Uyaqhuba ke ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu uyelula ngegama likaJesu uyelulama ngegama likaJesu siyamqaqa kwandisha ngegama likaJesu useyaphila ngegama likaJesu. webazalwane into engicanayo mina abazalwane baziboni lezi
ezenzela ingqondo zabantu kuze kungasi kukhanya kwelona abaziboni. Ngakho-ke bazalwane uthi noma isimo sinjani, imikhuba yabo, imikhuba abayenzayo asimelane nayo. Uthi kwaJesu Kristu umfowabo kaJakobe ukuba babiziweyo abathandwa uNkulunkulu uyise nabagcinela uJesu Kristu abathandwa uNkulunkulu uyise ababiziwe uma wabusaka noKristu ubiziwe awusaphila empilweni endala ababiziwe nabathandwayo mabandiswe kini umusa nokuthula nothando. Omeke usho manje wazana mabandiswe kini umusa nokuthula nothando. umwana wakwashiya ijazi lakhe kimi uJulayi kubanda washiya kimi ijazi lakhe wahamba engalembethe ijazi ngalembatha mina ijazi lakhe wakhombisa uthando uthi khulu noma ngabe ngiwasempangile mina ngiyemsini kodwa ijazi lami ngizolishiya kuwe uyobona ukuthi uletha kanjani. Bazalwane ayikho into edlula uthando. Lithi noma ngabe ukhuluma ngezindimi zabantu nezesingelosi kodwa ungenalo uthando ufana nethusi elikhencezayo njengalaba wezinyelo abahlabelela kamnandi kodwa bengekho enkosini. Verse 3 bathandekayo njengokuba benza inkuthalo yonke ukulobela ngensindiso esiyihlanganyele sonke. Isalvation siyihlanganyele sonke thina esibiziwe sathandwa uNkulunkulu. Haleluya, siyihlanganyela sonke. Ngakho-ke khipha meva aziyixobisa ayichithe. Bayinezele ukunqobela ukuba ngilivuselele ukulwela inkolo abayinikelwayo abangcwele kwabangane. Ngokuba sebengenile ngokunyenya abantu abathile okwalotshwa ngabo phambili endulo ukuba bayakwehlelwa yilokhu kulahlwa. Cha underline sebengenile bangena ebandleni lika Jesu. Sebengenile ba-underline lo sebengenile okwakhulunywa ngabo kwathi abaprofethi bamanga basho kwenzeke. Abangamesabi uNkulunkulu bephendukezela umusa kaNkulunkulu wethu ube ngamanyala. Baphendukezela umusa kaNkulunkulu ube ngamanyala. Bazalwane wellness amanyala banesi kusho ukuthini? Bangena ndani isinyenyela phakathi kodwa bafuna ukwenze njani? Ukwenza amanyala.
ngengeza ukuthi umthetho osishaya kuthiwa abesifazane sebengenza itoho ngemzimba yabo. Itoho nje itoho. And kodwa bazalwane uma simelene la samelana nabo njengoba ngoba osengenile amatshela ukuthi cha wena unabanyana lungisa indaba yakho noJesu usikwazi ukusizakala kuyezulu abazana sisele ukuzohlala emhlabeni sizohlala nenkosi uJesu sikuse kanye nayo asele ngizohlala le bhokisi le kodwa bamanda lithasi le wathi mina safi hambe kuRomans chapter 6 verse 23 kodwa sithi ngempela kujini omunye somkhando Romans chapter 6 verse 23. yes Okubinkokelo yesono ingukufa. inkokhelo yesono ingukufa kade kufile uma unesono uhlala esonweni masuke esonweni ngoba laba abaza ngesinyenyela baveza amanyala benza amanyala yini enyekhona la Epha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade uKristu Jesu inkosi yethu. hayi underline singukuphila ubani ufuna ukuthi uJesu wesibona ungamdlanga yena usathana ukuphila nyama Baphandukazela umusa kaNkulunkulu wethu ube ngamanyala. Bephika umbusi oyedwa nenkosi yethu Jesu Kristu. bayamphinga Jesu ube sibemeshamini uthi sesojala yakhumbula nomfundisi kaOfundayo wayengwase wamthetha la yayime ngaphambi semsishe kakho sesojala manje sesojala Sumani shageli ashaya umkhiza lapho kade we ayikho le akusona indimi eziphumo ingcilesi eza Satan Verse 5. Yebo ngiyathanda ukukhumbuza nokuba kade benikwazi konke ukuthi inkosi isisindisile isizwe isikhipha ezweni laseGibhithe yabuye yabhubhisa labo abangakholwayo abo laba bangena ngesinyenye uma beqhubeka nalento bayenza hayibo uma ungene ngesinyenye la eklinistino sakho bujisi kuphela phakathi zobujisi isicino nesiphetho sakho nobujisi ezingelosi ezingagcinanga ubukhosi bazo kodwa zalishiya ikhaya lazo izigcinele ukulahlwa kosuku olukhulu ngezibopho ezimiyo phansi kobumnyama ngisho izingelosi uzakuthi ithi lenkosi wasiphakamisa wafuna ngaphezulu kwathiwa uwe mhlaba wehla ne-third yezingelosi i-third yonke yezingelosi yizo lezi ezingamadimoni antakile abantu emhlabeni yizo lezi zingelosi ezincabileyo laba abasihambeli bodwa bahamba namadimoni anhlobonhlobo laba bangena ngesinyenyelo bafuna impakamo yabo ukuthi bazuca bona isibantu babo Verse 7. Njengoba iSodoma neGomora nemizi yangakhona yenza ubufebe ngendlela efana neyayo yalandela inyama ibe imisiwe ibe isiboniso iGomora neSodoma uyisibonise yilapho ku-Israyeli
siyala phansi eJericho siyibona le ntaba ethule ethe uyabona ukulandela lapha eJericho phansi ungena uhlale kulona nophezulu awuqine lusimendisha ulwandle kodwa igomora nazi kuthiwa intaba yasigomora ngaphesheya akusekho muntu ophila khona akusekho muntu laba abangene ngesinyenyeni bazolashwa baye ekupheleni okungunaphakade kodwa abaphilela inkosi bayohlala nayo bayidumise njalo nasenhluphekweni. Lokho ngokunjalo-ke nalabo abaphuphayo baxolisa inyama bayeyisa imibuso badabalaza ubukhosi ephuma ekhayeni ingelosi enkulu lapho ephikisana noSathane ekhulumisana naye ngesidumbu sikaMose akabanga nasibindi sokuletha ukwahlulela kokudabalaza kodwa wathi inkosi mayikujezise. Bazalwane, akekho umuntu ozosala engenzanga intando kaNkulunkulu angeshulela. Akwazi ukuhlulela. Qaphela. Isifungo senzima. Sivula kube nokukhala. Bese kwenze icebo lapho. Sesiyaqeda bazalwane. Laba bayahlambalaza konke abangakwaziyo. Nalokho ubahlambalaza. Uyazi yini kuthiwa abangakwazi yini kuthiwa abangakwaziyo. Yini eyenza ukuthi kuthiwe abahlambalaza into abangayaziyo. Singathini? Singathi eyenza ukuthi bahlambalaze into abangayaziyo. Into abahlambalaza kodwa lento abayihlambalazayo abayazi. Yeyinde abakhulumi ukusho kamoya ongcwele. Bakhuluma okwentando yabo. uNkulunkulu walelizwe uyaphuthekisa ingqondo zabantu kuze kungazi ukukhanya kwevangeli. Ngoba unguyise wamanga. Uma ekhuluma amanga ukhuluma ngokwakhe ngoba akanalo lapho laba bahlambalaza konke abangakwaziyo nalokho abakwaziyo ngemvelo njengesidalwa esingenaqondo babhubha ngakho. Thina izidalwa lezi azinangqondo kodwa sidalwe zona. Kodwa sinayo cha mhlawumbe ke ukuthi banangqondo futhi bulasi usho ukuthi banangqondo ukuthi abanayo ingqondo lapho. Usho ukuthi abakwazi ukucabanga. Bazalwane kusho phela bakwazi ukucabanga. Into engathi bangakwazi ukucabanga yini? Ukuthi umoya ongcwele awukho ubaholela kulo lonke iqiniso. Umoya ongcwele abanayo ingqondo. Abakhulumayo bakhuluma okuphambene neqiniso likaNkulunkulu ngoba abakwazi. Ijesu lenkosi haleluya wakhuluma umuntu wathi bazalwane uJohn 7:37 no38 lithi uma ikhona okumileyo makeze uma esempilile kini into wawakholwa uzothola amanzi kuyena ukuzokugboza imifula yamanzi aphila. Kodwa uma ngenayo namanzi engenayo ingqondo uzokhuluma nje ukubheka eceleni uzida bandla uyakhuluma kodwa
bazalwane abadukisi bagcwele umhlaba wonke kuba sesekele Maye kubo ngokuba bahamba endleleni kaKhayini bagijimele ebudukeni kukaBhalami ngenxa yemvuzo babhubha ekuphikeni kukaKhora. bahamba kunemvuzo angithi uthe umbuzo Paulo wathi nibabheke abahamba njengathi beyisitha sesiphambano abankulunkulu wabo kuyizizwe zabo abayisebujisweni baphakathi kwethu. Verse 16. Ilabo abakhononayo nabasolayo behamba ngezikanuko zabo umlomo wabo ukhuluma uwangala betusa ubuso ngenxa yenzuzo. Baba tabenza labantu wani Bayakhona ababsando kwakhonona ukuthi bazalwane kuthiwe asikhulume iqiniso njengoba linjalo kwakhonona ayisekshona semsebenzini ngoba usebenza ukuthi ngingakhonona uNkulunkulu akusize ukusisa siyabonga bazalwane ukukhonona nonkosikazi wami lapho uyabona ukeba madlala athi cha baba lezi bhanti awunakuzigqoka lezi bhanti hawu kanti isugqokani asicaca uyabona phela uma ugqokele ibhanti uveza mina lapho ngiyayithanda nje lento athi cha ngingakholwa impela ngitayo kulungile uyabona nje ngolesihlanu uye wathi baba leli bhanti selidala le ithi ngokubona lishilana ngibona wathi selidala wathi cha now 100 rand akuthenga imali elisha angabona ngabele ngapha manje ngifana angithi nomtshana lithi nina sizobenza ubunjalo bakho cha uzobheka bakho ubunjalo ayo bakho bazalwane ngiyekuthini ake siyeke indaba yokukhonona ake siyeke nje obani labo abebethi kubo Sigwebela basole uthi ubhali uma umfowenu ebona hambe kuyini lobabili niyixoxe indaba yenu uma ngaba ekwehlula thatha wesibili niyilungise indaba yenu uma ekwehlulene ehlula hambe ebandleni uma ehlule ebandleni makabe ngwangaphandle kona abantu abasola izinto ukuthi usola nje engenomsebenzi sorry ubani basithi lokufana umagwanyana sesingashunyeza ukufana umagwanyana mncane kancane umzimba usele ukufana ubona kanje ukufana kanje umzimba esiyashumayela uyazi ukuthi asole into ebezomsiza nabanjani futhi behamba ngezikanuko zabo zena mpatoshe kodwa ke sihlabe tribal bobani la
Nkosi yethu udumo. Umoya wetwele uma kulethwa indaba enjengalezi, inyama yakhonona, inyama yasola, ithi zilikhulu lezi ndaba ukudla okuqinileyo, kodwa ukhona umoya oyigcwele, sikhona isandla sasezulwini. Athi uJesu kulungele ukuba mina Jesu ngihambe ngekubaba, umoya oyigcwele ukuze afike kimi. Mayesefikile uyena ozokunohola, anoholele kulona lonke iqiniso. Uyena futhi ozonibikela indaba ezizayo. Uyena umoya ozosiholela sifinyelelise ekugcwaleni kwalezi zindaba esinikeza zona lapha. Inyama nje iwutshani, iyabuna masinyane, umsebenzi wayo ukhonona. Asicela umoya kaNkulunkulu, asicela umoya oyigcwele, asicela umuntu owazi indlela. Kekho umuntu owazi indlela phakathi kwethu, kodwa ukhona umoya kaNkulunkulu esanikezwa wona, elithe izwi asingamcunuli, asingamdabukisi. Wenza ngcwele